Sanibonani, ukuthula kube nani. Abantu abaningi ke mabekhuluma nami bathi babumbatha. Wena ufuna ukusikhipha einkolweni zethu noma einkolweni zethu silandele izinkolo zamakula. Ngicela ukukucacisa ke lokho namhlanje nihlale nikwazi. IIslam akuyona inkolo yamakula noma inkolo yamaNdiya. Kahle kahle iIslam yafikela la eAfrika. Ubufakazi baloko bheka iNorth Africa, Nigeria, Morocco, Egypt, Gambia, Mauritania, Somalia, Ethiopia, you name them, Senegal. All those abantu abase-Afrika labo, Libya, abantu abase-Afrika labo, yini inkolo yabo, iIslam. Umonakalo wenzeke la eSouthern Hemisphere. Yabona kune-equator. Up north, up equator, in Northern Hemisphere. Islam, abantu baphila Islam lapho, kuse-Afrika. Mawusothi ke Southern Hemisphere, wehla ushona lezansi. Kula umonakalo wafike wenziwa khona la umkhumbi wabo laba abeza bezosididisa wafika waphahlazeka khona bafowethu zaqala izinto zonakala. So iIslam bafowethu ifikele eAfrika akuyona inkolo yamakula, amakula nenkolo yawo. Yabona la abafazi babo abagqobisa izinto ezibovu la, yiyo inkolo yamakula ke leyo, hayi iIslam. Islam inkolo yawo wonke umuntu. Yafikela eAfrika amakula njengoba ama-Muslims namhlanje abonile ukuthi kunempucuko kuIslam, bayeka ukukhonza izithombe, bangena kuIslam bakhonza umdali ngendlela afuna ukukhonzwa ngayo. Yingakho sithi bafowethu yekelani ukukhonza idalwa zikaNkulunkulu nibuye nize enkolweni yaseAfrika, inkolo esibuyisela emasikweni ethu thina abantu abamnyama. Islam bafowethu akuyona inkolo yamakula, akuyona inkolo yamaNdiya. Uzubone lo yabelungu behlakaniphe ngakhona baze bayidivide basitshela ukuthi iSaudi Arabia ise-Asia, bekhuluma manga iSaudi Arabia ise-Afrika. Mangabe iSaudi Arabia ise-Asia, ngikwazi kanjani ukusuka eAfrika ngihambe ngeinyawo ngiye Saudi Arabia? Ama-Israel mayiwela ulwandle olubovu awelela eSaudi Arabia, esuka la eGibhite awela ngeinyawo bawelela kuphi? Bewela ulwandle olubovu. Between ulwandle olubovu neMediterranean Sea, ulwandle olukhulu, kune-Suez Canal Bridge. Uwela ngebhayisikili, uwele ngemoto, uwele ngeinyawo, uwelele eSaudi Arabia. Kodwa ngoba labantu basifihlela inkolo yethu thina abantu abamnyama, bathi manje babhala kwi-map bathi Saudi Arabia ise-Asia. Ngoba befuna ukuthi bona badla umhlanganiso sengathi iIslam yafikele eAsia. Akunjalo. IIslam yafikele eAfrika, iSaudi Arabia ise-Afrika. Mawuthatha iBhayibheli ulivula ekuqaleni, uvula, uyayibona le map le, buka le map. Uyayibona le map le, uyibheke eBhayibhelini lakho ikhona. Le map le ise-Afrika. Noma ufika ngale futhi kuMateyu uyayithola nakhona Old Testament and New Testament, amazwe layo okhunywa ngawo eBhayibhelini ase-Afrika. Basididisa ngamabomu ngeatlas noma ngemap noma ngegeography, benza sengathi Saudi Arabia ise-Asia. Ayikho eAsia iSaudi Arabia, ise-Afrika. Uma ngabe ise-Asia, ngifika kanjani eSaudi Arabia ngenyawo? Ngifika kanjani eSaudi Arabia ngebhayisikili? Ngisuke eGibhite, ngisuke eLibya, ngifika kanjani? Ama-Arabs asuke eSaudi Arabia beza e-Ethiopia ngeinyawo, beza e-Ethiopia ngeyikebhe. Kanjani i-overseas? Kudlaliwe ngathi bafowethu. Islam akuyona inkolo yamaNdiya. Uzoyiyeka nje wena ngoba uziyekela inkolo yawo wonke umuntu, kodwa ifikele eAfrika. Lokho siyakugcizelela nihlale nikwazi. Ungayiyeka nje ngoba uyiyeka. Yingakho ngithi mina lokho ngathatha lento mina kuyaphileka ngoba ngavuleka amehlo ngabona ukuthi indlela umdali afuna simkhonze ngayo yiphi. Ngiyabona.